Together, growing in faith, changing communities. Maravilhoso Jesus Cristo. Namhlanje bazama ngifisa sibuke Evangelii kaJohannes chapter 8 verses 1 to 11. Ndawo yokuqala emfisa ukuyibheka ngibuka uma uJohannes eqoqa le ndaba uthi uJesu ukubukela entabeni eMhlwathi ukuba ayokhuleka kule ntaba athi meqeda ebesehlela ethempelini ayoshumayela ayosebenza maqedane ebese behudula owesifazane obanjwe oqoqweni bese bembeka phambi kwaJesu bese bemlinga bebuza ukuthi Nkosi umthetho kaMose uthi owesifazane obanjwe ephinga kumele akhandwe ngamatshe. Phuzu lami lokuqala engifisa ukuhlala kulona uJesu okhuphukela entabeni. Kumina le nkonzo yaze yabaluleka ukuthi uNtaka Maria ukhuphukele entabeni ukuba yohlangana kuqala noNkulunkulu, ukuba yofuna kuqala uNkulunkulu, ukuba ayojulisa ubudlelwane bakhe kuqala noNkulunkulu. Sengazama inkonzo engifuna ukuhlala kuyona ave ilula, inkonzo ethi kwesinye isikhathi kunezinto ezishayayo, kunezinto ezivukayo, kunezimo esihlangabezana nazo. Uma singaqinile ebukhulekweni sisidinga phansi. Funa ukuhlala nje kuleyo nkonzo ukuthi bathe bemletha owesifazane Jesu, bathe bezomlinga uJesu, bamfika kanti i-connection yakhe noNkulunkulu is on point. Kwesinye isikhathi ngifuna ukuthi ake ubuke izinto ezixakayo, ake ubuke izinto ezikushayayo, ake ubuke izinto ezivukayo, ebese uyabuza ukuthi ugcineni ukuyohlangana nendoda yezimsebenzi. Ingakho ethi obhala kahle mukhulu omina kulosezweni. Ingakho ethi obhala kahle qabelani ngobusathane ufana nebhubesi elizula elifuna imphefumulo elingayiqoda elingayiqothula elingaqeda ngayo athi kodwa bekumele sihlale enkosini ngomkhuleko. Inkonzo engifuna ukuhlala kuyona ukuthi ubabona kanjani abantu ungakaye ukubonana noNkulunkulu. Khona lo mthetho nomkhuba esakhula ngawo sibancane. The first thing you do uma uvuka ekuseni uyavula amawindi before ubingelela abantu endlini hamba uxuba. Kodwa ungakusibingelele ngempunga la izolo emlonyeni wakho hamba uxuba. The second thing, before uziwehle ekitchini uyolungisa ukudla awukusudlula emanzini wayogeza. Kodwa bengifisa le principle uya kanjani kubantu ungakayi uNkulunkulu. Kodwa inkonzo yokubuka yokuqala phezulu ukuze usuke kuNkulunkulu bese kwazi ukungena ezweni nasemhlabeni. Kodwa inkonzo ebalulekile ezinye zezinto ezishayayo bengeke zishaya if i-connection noNkulunkulu is strong. Bezofika ifane namanzi emhlane wedada ngoba vele wena sewuhlangene nomenzi wezulu umhlaba. That's my point. Point number one. Angikwazi ukuthi ngiye kubantu ngingakahlangani noNkulunkulu. Point number two. uJesu
ulethwa ubani? Ulethwa abantu abathi bayakholwa, ulethwa abantu abathi bangcwele, ulethwa abantu abayitshela ukuthi bona badlula wonke umuntu. And so kwesinye isikhathi umuntu uyeze emiseni aphume elimele elinyazomzalwane wakhe. Umuntu uyeze emiseni eyitshela ukuthi uzodumisa uNkulunkulu aphume izinto seziworse before ngokuthi ebefika kwangawuthola lelathando, kwangayithola leyamfudumalo, kwangayithola leyankonzo yokuthi noma ungahluleka kodwa sonke sinabantwana bakaNkulunkulu. Kuneclip engisanda kuyibona selesikhathi doing rounds on social media. Kunobaba ohambe waya esontweni, befika esontweni ngebhadi besiyakhala ifoni. Ithi bikhala ifoni umuntu aphendula abuka umkholondele amthethisa athi akacima ifoni. Mefika ekhaya unkosikazi amthethisa menza ingane encane. Lokho bashule yasabe abena amahlobo maqedana ahambe athi usayo drowna umzimba bakhe aye bar. Befike bar abambekele iglasi kabhiya athi uyayiphuza iwe ife. Basondela abantu kuyena, bakasondela everybody ayitshela ukuthi bazomthethisa, kanti bonke abantu bezakela bayabuza ukuthi hayibo okay yini, awusikekanga, uright yini, ubhaleki. Athi khululeka, the next drink is on us. Uthi obhala le ndaba umuntu abangaloba abaqhubeka nokuya esontweni noma baqhubeka nokuhlala ebar. He received so much love in the bar, so much attention in the bar. Wait, I'm not saying no, umbuke muhle, umbuke smile, umbuke on point, but awazi kwenzakalana. And awazi uphuma kubunzima, awusazi izinto abhekene nazo, awusazi izinto azobuyela kuzona. Khona leli igama engilithandayo, our intention in life is to help others. If we cannot help them, would you at least not hurt them? Either I hurt you or I hurt you. Bayamangaza abantu abamelele nabalethu uNkulunkulu thina okuyibona bazothatha amahlazo ethu bawakhombisiswe, okuyibona bathatha ubonakala bakhombise umhlaba wonke ubani ozofika ihlazo lethu if amakholwa kuyibona aphethulula amahlazo abanye abantu. Yangithinta mina le njalo bayaJesu yababonga umntaka Maria basondela kuyena, uyambona owesifazane bese bemakuyena bathi ngokomthetho bekumele abulawe. So Jesu, by law you are right. Ngokomthetho kumele ukufa, kodwa ngokomusa angikwazi ukubulawa. Manikonze engithintayo, iningi lethu ngokomthetho besingayifandele lenkonzo, ngokomthetho besingawufanele utholo lwakhe, ngokomthetho ngabe kade sahlekwa, ngokomthetho ngabe sinalutho, kodwa ngoba sahawukelwa uthe umthetho kufuna umqeda ngathi lathi igrasiya likaNkulunkulu mana Nkosi akakafiki isikhathi. Khona inkonzo yokuhawukelwa, khona inkonzo yokuthi not yet, khona inkonzo uNkulunkulu ayenzayo uma ingilosi isondela ithi baba sekumele isikhathi ukuba siqede ngalo, ithi baba look at everything they have done, athi uNkulunkulu not yet. Khona inkonzo yokuhawukelwa uNkulunkulu, khona inkonzo yokusa. Bese kuyavuka mina ukuthi lokhu songaka engenzelwe wona ngihlulwa yini ukwenza lokhu muntu. Laluthando olungaka asenzele lona sihlulwa yini ukuliveza kwabanye abantu. uJesu ubhala phansi ebese ethi bona umekhona ongenaso isono, umekhona ongenabo ububi, umekhona ongcwele makasukume. Khona inkonzo
ukuthanda komunye umuntu. Akuve kulula ukujabula uhleke ngamanyala omunye umuntu. Akuve kulula ukuba sihlangane sikhulume ku-WhatsApp size senzelana ama-screenshots size sibelelana i-evidence ngamanyala abanye abantu kodwa bathiwa lento bayiphendiswe kamina. Kumele ufasuse abantu. How many of us can stand and say we are clean? We are walking with Musa. Because God says, I did not just put this together. Mas quem se desliga Musa, não está no mundo somado. We said they were done. No more you are to the Amém.